Akukho nokodwa okwenziwe uKhuzani kanye nabaculi bakaMaskandi abazenzele kona bengabonisananga nomndeni kaSicebi. Konke abakwenzile uKhuzani kanye nabaculi bonke bakaMaskandi abahlanganyelile ekutheni banikele imali yokuhlanganisa ukuthi kulekelelwe noma kuhlangatshezwe i-funeral parlor kababa uVita Chinala, bakwenze ngokuvumelana futhi ngokuvunyelwa umndeni kaSicebi. Lawo amazwi engiwathole kuKhuzani qobo lwakhe kade sifonelene naye ezongicacisela ngodaba lolu olusegudwini, njengoba kukhulunywa nje ngendaba yesoso lemali enikelwa abaculi beyinikela egameni lomngcwabo kaSicebi. Cha, indlamlenze ingichazele sonke istory, ngane zakwethu. Bekufaneleke sikukhulume lokhu esikukhulumile singomakhanya ukuze lisukume iqhawe, lilungise indaba noma lisichaze istory siphelele, ngoba eyimemezweleni, njoba ngishilo ngathi mina sikhuluma according to lokhu okwamenyezelwayo mayelana nemali ehlanganiswa abaculi ngomngcwabo kaSicebi, emenyezelweni kukhona okwashoda. Ibe siyaxolisa ke indlamlenze ezweni nje sonke, njoba ngenza nje ngikhuluma naso isizwe, ukuthi inhliziyo zazibhlungu kakhulu, zayiphukile inhliziyo nemqondo yayididekile ngokulahlekelwa yiqhawe ngokuzuma kangaka. Kungenzeka ukuthi ekumenyezelweni kukhona okunye okwakumele mhlambe kungasali, kwagcina kusalile ngenxa yokuthi uKhuzane waye very emotionally, kuphinde futhi kulahleke indoda enkulu emculweni kaMaskandi, nokuyinto ke mhlambe okungenzeka ukuthi lokho kwasala emenyezelweni ikona mhlambe okususe izinkulumo. Kube za konke kwamenyezelwa, ngabe izinkulumo azikho, ngoba ngabe yonke into iqondile. So uKhuzani ke nabaculi bakaMaskandi baya kwaSicebi, babonisana nomndeni wakaSicebi. Ikhona ingxenye yemali ehambile yaya emndenini kaSicebi, kodwa ingxenye yemali ebinikelwa abaculi bakaMaskandi yona ke ibe seyihlangabeza Amathole Funeral, ekuyiwona abephethe ngesizotha wonke amalungiselelo kanye nomngcwabo kaSicebi. So zinjalo ke, ngane zakwethu. Sithi asibuyeke sesizoni update ngoba besikhulumile phela sigxeka. So uma ngabe ama answers sesiwathola njengoba besiwacelile nje, sathi on behalf of ifamily kaSicebi siyawadinga ama answers, kunemibuzo esinayo, sidinga ama answers. Ngiwatholile ke ama answers njengoba ngini update nje, nginibuyisela wona ama answers. UKhuzani kanye nabaculi bakaMaskandi ngokuhlanganyela kwabo kulela soso ebebeliqoqa bavumelene nefamily kaSicebi ukuthi benze ngalendlela abenze ngayo. Uze wenza isibonelo kuKhuzani ukuthi uyakhumbula ukuthi babe naye ubabunala before ilanga lomngcwabo, belungiselela, be decorate iground la ku bekubanjelwe khona yonke inkonzo yomngcwabo kaSicebi. Babe khona lapho, zitrendile izithombe namavideo. Ubaba uNala wamathole funeral, nokuyena obephethe ngesizotha umngcwabo kaSicebi, wayekhona. Umbuzo ke uthi uma ngabe bengamukelwe ifamily kaSicebi, kanti babe wenza kanjani amalungiselelo bebonakala benefamily kaSicebi? So leyo nto ke iphendula yonke imibuzo ethi ngabe bebevumelene yini nefamily kaSicebi, kungabe bayithathele bona yini inqumo, noma izinqumo zithathwe ifamily kaSicebi yayisithuma bona noma yasebenzisa bona. I-answer yaleyo mbuzo ithi yebo, bebevumelene nefamily kaSicebi, akukho abazenzele bona, konke bebethobela inqubomgomo yakwaDlamini kwaSicebi. Azikho, akukho ekuthiwa bavele bazenzela nje. Ifamily kaSicebi ithathe inqumo, yabonisana noKhuzani ukuthi imali enikelwa abaculi bakaMaskandi ayisetshenziswe ngalendlela. So benze konke oKhuzani ngokuvumelana noma ngokuvunyelwa ifamily yakhe ngqo uSicebi. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi akukho okuwrong noma okuphuma endleleni okwenziwe uKhuzani noma okucasula ifamily kaSicebi ngoKhuzani. Into eshodile nje, ngokubuka kwethu ke singomakhanya, kushode eyimemezelweni ukuthi abantu ba-updatewe ukuthi ifamily was involved in every decision making yokufihla kaSicebi. Family was the one who took all the decisions and gave i-go ahead kubantu abebezowulekelela, abanjengabo ke oKhuzani nobaba uVita Chinala wamathole Funerals. So konke ke emngcwabeni kaSithole kuhambe kahle ngokwefamily isebenzisana noma ilekelelana noKhuzani nabaculi bakaMaskandi kanye nefuneral parlor Amathole Funeral. Siyanibonga ke Khuzani, mkhulu kakhulu imisebenzi eniyenzile. Baba Vita Chinala, mkhulu kakhulu ndoda yamadoda umsebenzi owenzile. Lokhu nje ukuthi uhlangabezane nabaculi bakaMaskandi, bathi thina sinalokhu, wena bese uthi mina ngizo-eda kuloko okushodayo. Cha, izandla zedlula ikhanda. Siyakubonga kakhulu lokho okwenzile. Siphinde sibongeleke kanye nefamily yakhe uSicebi. Inkosi yami, siyayibongela ukuthi umngcwabo ube nesizotha, waba nesithunzi, wahlonipheka, waba sezingeni elikhulu ngenxa yokubambisana kwawo kanye noKhuzani nabaculi bakaMaskandi nobaba uVita Chinala wamathole Funeral. Lolo bumbano, lokho kubambisana, lokho kubonisana ebenikwenza, cha, kube impumelelo. Sibona amavidiyo, sibona umngcwabo, izinga, yonke into was superb. Siyabonga ke family, siyanibongela family kaSicebi. Okunye ke, umuzi kaSicebi awushiye engawuqedile, uthi uKhuzani bengabaculi bakaMaskandi bazowulekelela umndeni kaSicebi ngokuvunye ngokuvumelana nawo noma ngokuvunyelwa yiwo, bazowulekelela ukuthi baqedele umuzi kaSicebi. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi ukusebenzisana kukaKhuzani nabaculi bakaMaskandi nefamily kaSicebi akukapheli, uhambo lisaqhubeka. Umuzi uSicebi ashiye engawuqedelile, abaculi bazinikele ukuthi bazoqhubeka balekelelane nefamily kaSicebi, uqedelwe umuzi kaSicebi. So nalapho njalo siyababaza futhi siyabonga. Sibabaza nje inhliziyo enhle engaka, sibabaza ukusebenzisana, sibabaza lolu zwelo nalo nalenhliziyo nje emnene engaka lapha na kuyindlamlenze umfoka Mpungose kanye nabaculi bonke. Cha, ngane zakwethu, akukuningi, bekuyiloko nje ukuthi ngini update ukuthi sithintene noKhuzane, wasibikela yonke into. Ingakho sesibuyela kunina sizona update ukuthi cha, useshilo ukuthi babonisene nefamily, ingakho bebonakala emalungiselelweni omngcwabo before ilanga lomngcwabo nefamily kaSicebi, bebamsene ukuthi umngcwabo kaSicebi ube nesizotha futhi ube sezingeni lokuthi bekuwumuntu wabantu, ewumculi womculo omkhulu eSouth Africa, okuwumculo kaMaskandi. Ilokho ke ngani zakwethu, ngithi ke alwehlanga lingehliyo. Qhubekani ke nje nokududuzeka, silahlekelwe kakhulu lapha kuSicebi. Sibonge ithuba. Hey ngane zakwethu-ke, uMax Makhanya-ke ujike eduze njengemoto. Ngane zakwethu-ke, usethi yena uxhumanile noKhuzani. UKhuzani uyakuqinisekisa ukuthi konke akade bekwenza bebexhumana nomndeni, ayikho into ekade bezenzela yona. Mina nawe ngingathanda sihlangane kwi-comment section, sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Abanye-ke Ey'nkundleni zokuxhumana bathi hhayi uyixoki Max, hhayi uMax ujike eduze njengemoto. Abanye bathi hhayi cha nje ayikho leyo nto imali ayibuyi. Mina-ke nawe ngane zakwethu-ke asihlangane kwi-comment section sizwe wena umbono wakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa u-subscribe button kule channel yethu kumahhala awukhokhi ngisho isenti. Danko. Sikuphathele ezishisayo hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa u-subscribe button kule channel yethu.